Ngasekhaya. Sowuvengani sawubona sisi. Uyaphila? Siyaphila. Nawe lo bhuti othatha iy'thombe. Yezwe Ganda. Nawe lo bhuti othatha iy'thombe zakho uthatha imvume zakho ayenza amaphosta. Yimi lo bothi ozongibamba ngithatha iy'thombe zakho ku-social media ngilungisa amaphosta. Nalezi kanyezi zabo le pinki ngafike ngayilungisa. Lenye le ngayi-5 June. Khona enye ngiyenzile futhi entsha. Yiyo le ngisho. I-winter camping. Ya ngayi-5 June. Nayo ngiyenza nje uma ngibuka lapha ngase ngithi ugandaganda hayi ngeke. Indlela bayivulile uzothola ngapha abantu wampani ngithanda ukubhubha ngabe sengifaka bomvu ngabe kungathi lokho bona imoto ethi ngize kanjani yona namabheni nengane ifuna nje la